Namhlanje sizoshaya uphuthu, sibeka ibhodwe lethu uphuthu silidla nemfino yamajali. Kuthiwa uphuthu-ke kunesisho sithi ungikala ngamehlo njengamenza uphuthu. Siyafundisa ukuthi uphuthu uqala ngamehlo ukuthi manje uzoba ngakanani. Nami-ke ngoba nginempupho encane 1 kg ngizobe sengibasela-ke, ngilindele ukuthi kubile. Sengiqobile imfino yami, nanti-ke iy'tshali sizoseyiqhuba nayo-ke. Mina angilithandile kodwa-ke kuba umthetho. Umlilo wami uyavutha njengamanje, ngizoke ngilinde ukuthi kubile bese ngifaka impuphu, ngifake usawoti. Anginalo-ke iphini, ngisebenzisa lesa sipuni lesa njengephini.